Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ududule washona omunye wabasola basebekhathazile ngokuthumba abantu eGoli. Nginibingelele ngipende nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Uzale enkundleni omunye wabasola besebekhathazile ngokuthumba abantu eGoli. Kuthi abantu bahlabe umkhosi babhekela amaphoyisa ngemonto ehamba ithumba abantu. Amaphoyisa apholisanga amaseko abesephuthuma khona endaweni yesigameko. Ukuthi amaphoyisa afice itekisi engenayo inumber plate. Oyedwa phakathi etekisini bese bevele bembophile. Amaphoyisa aqhamuke besazama ukuthumba abanye abantu ababili abebehamba ngemonto yohlobo lethezi. Kanti ke athe eqhamuka amaphoyisa babe sebedubula bebhekise ekhona emaphoyiseni. Amaphoyisa abe nawo asephendula ngayo inganona dubula oyedwa washonela khona endaweni yesigameko. Kube ukuthi abane bavele bakhona ukubaleka khona edolobheni. Abantu basijabulele kakhulu isenzo samaphoyisa ukulekelela ukulusana nobugebengu. Usanele saruthe well done public officers, siyabonga kakhulu ngokusilwela nobugebengu. uDerek Mtolo uthe well done captain. Ugcine ubabalo uthe ayasebenza amaphoyisa kube uyabona ucela ukuthi kwakumele enze njani. Mandisa Sisekelo uthe ayi yasho leyo mpahla wabesethi well done captain. Uthi na Ndlovu uthe uNkulunkulu ubele nomuso kulaba ade sebethunjiwe wafike ngesikhathi amaphoyisa. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kuyi comment section. Mina ngiyantathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.